iqiniso lento engikutshelayo. Ikhuluma mani. Hey, phola mnto, uyashisa. Ukhathala. Ade ubhutala kuyinto engozoyithola. Ngifuna ulalele lento engizokutshela wena namhlanje Fadere. Yabona ngaphathi ngiyashisa ilamenezo. Anginandaba nokuyashizila unamashiso lo wenzani. Yokusiza ungilalela. Kuzokusiza ungilalela ngoba uma ungilalela into oyifuna ngizothola. Ngithi la ngaphathi ngiyashizila mina, ngiyashayisana. Ngithe khuluma yonke. Ufika umuntu wambulela kanjani? Make sure utawufaka la mgama. Hey, angisidala sinomoqobo umpheko lova abangamfowethu. Ubani wena? Uzokwenzani? Yazo Ngulala.